Kudala ngibona imigcingo nengcono kunale wenza yenziwa yingane. Hayi sisi, yabona la, bheka la. Nale liwina iphepha elibomvu, angithi leli nale liwina, bheka. Hey. Bathi find sisikaphutho uzwe. Yabona mawufaka 2 rand mina nginika 4 rand bheka. Empombe liwina nale liwina. Kombe liwina. Nali. Kipani mali yenu ke ngo2 awubheke. Futhi. Hayi, ukuphazama kweheso nje nesandla yabona ukusheshisa kwesandla. Athi ngiphinda futhi le. Uyazi ukuthini? Awuzozodlala ngathi. Akho kuphazama kehla, akho kuphazama kwesandla. Hayi, bheka ke. Uyabona ngisho impumputhu ngeke uyikhohlise ngalokho. Hayi. Ngaya lapha esikoleni sika Max lapha eOrlando lo nesikolo sokugembula ngawona lamaphepha lawo ngafika ngathi Max mfowethu awubheke nale ko find sona sasephutho uzona khetha libombu nali kwina ngathi awubheke ngathi khetha Max ngathi yebona mfowethu man Sidimo ngeke ungenze lutho mina Sidimo ngumpetha mina la igoli ngathi khetha Max iphepha likwina ngathi mina change mawufaka 100 mina ngokunika 200 mfowethu ngathi khetha Shabathi hawu mfowethu uyazi Sidimo ngizodliwa wena namhlanje ngathi mina mfowethu ngumpetha nami kwezami ngathi mbheka lo wathi bheka Sidimo uyabona ukuthi ngidayisela wakha amaphepha ngoba inkunzi ezimbili ngeke sihlale esibayeni esisodwa mfowethu igoli lincane senganele ilompedo wakho. Uyazi ukuthini Sidimo mina ngifuna ukwazi kuwena ukuthi yonke lemfuhlumfuhle eninganga uzoyilahla nini? Yephi imfuhlumfuhle sisi? Nako kunye Sidimo. Isonto lonke phela lezi zinto zile. Awungitshela umthetho wakho kantona oyingulube. Uyingulube wena? Hayi, sisangizange mina ngibe ingulube. Lokho akusoma futhi ijambuli yami lesi. Amafuthu nojambuli bakho bahlukene ngani? Imfuthi phela ngayithatha uyilahla le kwaDoti. Usameleni. Lahla. Hayi, lela sisa kusomfuthi angithi ijambuli yami le ngoyidayisa yonke. Isiphi isilimo singathenga lezi zinto? Sisi, yabona le ijambuli yami le inkothi lishona nje lizobe sezihambile. Nini Sidimo? Ngithi malishona namhlanje ilanga lithi tshope malitshope lobe zobe zihambe zonke lezi zinto zihambe. Ngokhola ngoba usekwenzekile imhlola phela le. Imhlola phela ihlathela imbuzi. Sisi, uyazi ukuthi ngabe nenzani? Ngabe nani niletha awena amafutlufuhlu niwalethela kumina. Dayisa. Sidimo mina amafutlufuhlu ngiyawalahla ngiwashise. Hayi bosisi phela. Mhlambe kukhona nje impahla engasakulingana. Nawe angithi ikhona impahla engakulingana ngithi. Angithi gogo bese letha la kumina ke bese ngiyakudayisa. Ukuze ukhuluma into ephilile engconywana. Lingcono leliso lika Sidimo lo isiqinisile. Uyabona ke niletha yonke lemfuthufuthu yenu bese mina ke ngiyayidayisa kahle kakhulu mangiqeda lapho ke ngikhiphe zami indleko uyabona njenge ngecommission kanjalo nje. Ake sizweke emalini. Hayi. Yabona ngoba yini? Ngathi nje 50. Usho ukuthini 50 cent? 50%. Sihlukanisana naphakathi. Uhalf uyagula. Uyaziza ukuthi uthini Sidimo? Uyazi wena sokufunela udokotela lengqondo uyagula wena. Aluisa.
Bese ngajabula ukubona. Bheka namathikithi okuyemdlalweni namhlanje ntambama bangiphe wona. Hayi botho namhlanje ntambama. Yebo, bathi awuvumuhle aunty. Bonke bakhuluma ngawo. Thoko, ngitshele sizohamba ngani? Angiyawazi amabhasi ahlupha. Awusekahle phela asizokuhamba ngebhasi sobe sihamba ngeziphambili. Umhlobisi uzosilanda. Mhlobisa. Cha omunye umngani wami nje aunty. Omunye futhi. Anti musungiqala ke. Ake velungile uzomthanda. Naye umdlali wase state. Kwangathi awuyiphathe eyami ticket. Stumu ngiyaxolisa abantu ngithola amane kuphela. Vele nje ngiyangishiya zonke izinto. Kodwa igqibelo vele mina nginento ezingcono engizozenza. Hayi hambe lokubukana abantu bedance stage wele. Stumu. Ngizamile yazi ukuthola elinye ithikithi bathi sekugcwele. Ngokutholela nawe ngelinye ilanga yes. Ungayikhathazi wena Thoko. Lo ubevela ngekahambi kune-jumble sale yakhe namhlanje la ekhaya. Oh, ijumble sale yemfuhlumfuthu into enjalo nje. Awungitshele wesidumbu. Angithi sekufanele ngabe usubekile phela izaziso zokuthi kune-sale la ekhaya namhlanje. Akukho nkinga lapho sisi. Boya ngalapho khona iphunga. Uyazi lezi zinto zakhe ziyanuka. Umdlala ngayo isidumo. Hayi kulungile. Ngoba isazo sakho sithi kune-jumble sale la. Manje mfuhlumfuthu uyani yonke legcwelile. Uyazi ukuthi mfowethu imfuhlumfuthu izinto othatha uhambe uzilahla le kwaDoji sikhuluma irubbish yabona. Uyibiza irubbish le. Konke lokho kuna uthini lo? Sonke ubiza ngale bicycle ukuthi kuli irubbish le. Sengisho ukuthi leli unqabula amazwe lo ngongena noma umjaho ngiyakutshela ngani. Ngoba phela amasonto agwegwile. Mfowethu ngithi lihamba impela leli bicycle unqamula amazwe kanti uzo kanjani kanti? Kulungile. Akuligibele sibona. Oh. Ba? Hamba kahle lokho. Wetha lapho. Yaba? Agwegwile lamasonto phela. Mfowethu bheka la. Ungafuni ukuthi sikhulume into, yabona? Uthi agwegwile amasonto. Into okuhluphayo nje wena ukuthi ke yabona ekuhluphayo nje ukuthi ke ubone ngoba leli isonto leli lingeyona indile ngaso bheka mfowethu libiza imali encane kabi iyo ke lento ungayazi wena Lala lapha. Ngineselihle la. bheka mfowethu ngizokunikeza wena ngo-R20 futhi ngokuphelelwa ngokuphulela kakhulu lapha Ngithe ngilalele. Akongitshela. Uneimpahla ezingakanani lapha endlini? Bheka ngingcono ngikunike ngo-15 wena ungahamba uyoyithengisela ngo-30 Buka la. Mina ngizothatha zonke lezi zinto ngo-R50. zonke lezi ngo-R50 Yebo. Uma ngabona uzozithatha uzise evenini yami. hayi kungilungele lokho Imali esandleni. imali phela Ngithe imali esandleni. hayi mfowethu bheka la ungabodlala ngami uthi wena kumina uzonginikeza R50 ngayo yonke lempahla yami ngithi manje ke kwalaphi ke manje Sivumelene ukuthi wena uzanginika R50 ngokuthathela yonke lenkunkuma yakho ngoyilahlela lemlotheni. Kodwa uthi kukhona yokwazi ukudayisa. Hawu uthi Ndwiza kuzofanele zana. Oh, kube sekuumhlobisi ke lowo. Auntie. Ungahleki. Kakhulukazi wena ke Aunt Louise. Kunjani? Khona. Umhlobisi lo. Lona umakhelwane ka-auntie. Sanibonani. Lona auntie wami uMay. Sawubona. Sawubona. Ya, ngiyaxolisa noma sengisheshe ngafika. Angazi noma mhlawumbe ungathanda nisikwenzele itiye. Itiye. Anako kunye mhlawumbe ukushisayo okudlula lokho njenge-Scotch and the rocks. Hayi siyaxolisa akasinako ukushisa ngaphezulu kwethu. Hawu ngiyadabuka nami makunjalo. Yini Stu? kwenze njani sisi
Kwenzenjani kuphi? Sikakhismus lesi awuso. Oh. Hlobisi lona. Oh hayi. Usidumo lo hayi. Ngiyabona ukuthi uhlobisile ngempela. Hayi. Ay ngiyabona mfowethu. Hayi. Stumo, ihamba kanjani indaba? Hayi bengakahambi kahle. Stumo, bakhona kodwa abantu asebeke bafika. Ngiyabona sisima ngabaheha kahle nje abantu angiboni ngathi ngizokudayisa konke. Une jumble sale. Hayi. And the kitchen lakwami. Mhlobisi mfowethu hayi imtitili zomningi izinto zicoshwa phansi impela. Angikhulumi ke khona into engakufanela wena. Umtshezi hayi bicycle lami mfowethu hayi lihlobisa impela wena nje futhi ngakunikeza ngo30 wena ungahamba uyodayisa ngo50. Ungalingi umlaleli izibi lezi ezilapha. Hayi ngiyaxolisa Sidumo hayi namhlanje. Uyabona Sidumo. Uma ufuna ukudonsa abantu. Fanele ube yisalesman enolwazi. Ugqoke kahle futhi ube yigagu. I-salesman enolwazi. I-salesman enolwazi Sidumo ube yigagu. Hayi mina asaqondi kahle manje. Oye ngachazela kanjani? Uyabona Sidumo isimo engizo. Amaringi lawa nokubukeka lokho ngikho. Iyona ke into efunekayo leyo. Mina uma ngihamba ngaloko mgwaqo ungangikhumbula ngithi hayi wena ngakubona noma uhamba phesheya kolwandle impela. Nakho ke Sidumo. Mina ungihambi kanjalo. Hoy. Ungihambi kanjalo. Mina ngihamba kanjalo. Yebo. Usho ukuthi uma ngihamba kanje budubu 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 abantu bayangikhumbula budubu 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 Awungempela kokukhumbula. Mhlobisi mfowethu engathi Oh. mfowethu yebo. Yakulunga phela la. Yebo. Kanjalo nje Ngiyazi. hayi mina ngazi mfowethu. Bona ke bugagu lowo Sidumo. Thola nje isigejana sabantu. Iye komatheme esitolo kuhlala kunabantu abaningi njalo. Nesidumo ubatshele nje ukuthi impahla zakho zibiza kangakanani. Awaningi nje batshela abantu ukuthi sibiza malini impahla. Bathola kahle abantu. Batshele noma yini wena Sidumo mfana ngiyakutshela. Inkani nje ukhuluma ngobu gagu. Uyazi ukuthini? Bangikhumbuza laba mangabe bekhulumana ngobugagu nobuciko. Uyasithoka? Kukhona ngifuna ukukukhombisa kona ngale kamelini. Woza ke siyobona. Hawu, Mhlabisa, siyabuya khona manje. Auntie. Wenzenjani adobheke nzinhle Thoko uyasibona zinhle zonke. Usithengile zonke le impahla? Hayi Thoko kuneseli lapha esitolo. Manje kwasekuthiwa ke asithathe sikhethe mangabe kukhona izinto esizithandayo. Wasuthatha konke lokho. Hayi. Uyazi kuthini? Ngizithathile nje zonke. Kodwa ke ngizokhetha ke ngiyithandayo bese sengiyakuphinisela ke ezinye engayithandi. Bese ke khokha ke isigaba semali. Imali le ibiza zona ingubo. Thoko, uma ngabe khona ukuthandayo nawe yisho thatha. Hayi ngithanda lena. Thoko kwanzona kwangathande yami mina ngithanda le. Uthi mboy, uthoko kuyofika phela kobuwa mina. Malini ke le? U150 le mangabe usukuyithenga esitolo. Kodwa ke uyambona le nkosikazi omlungu uMrs Rosengrass. Lona ezandla ithe. Yena ke uthe mangithathe iyobiza R50. 50 nje.
Yami. Ngiyithanda ngiyazi. Angeke uzumazi uSidumo njengoba ngimazi. Iziqashi ngingakutshela indaba ngazo. Ubanika isandla bahambe nengalo yonke. Hey, kodwa kabukeke engumuntu omubi. Uyambuluza. Umthole sesineka kanje. Kanti ngaphakathi unje uyabona makuba awukho kule jambiseni ezowaphezulu lapha kwaSidumo ngiyakutshela zokuphuthela ngempela namhlanje awubheki kuhamba ukhona imtshintshini zolapha ngiyakutshela zonke izinto ziyalahla mfowethu makuba awukho lapho uzosola impela uthi hawu mathona ngalahlekela awubheki kukhona umnyonyoko webhayisikili ngiyakutshela awubheki umtshezi ngiyakutshela makuba uzophuthelela awubheki khona amakhadi lapha ngaphesheya kukhona ixesha kukhona amaredio kukhona awubheki nasambela wobheki sambela lapho sambela wena uthi sambela 20 30 kuna 30 40 na 40 na 50 na 50 na 50 na 50 na 50 na 50 God ngiyabila nga 50 cents yabona ke awusuka ngiyabona mawaphuthela ile jambisele khona lapha kwaSidumo ngiyabona bophuthela ngiyakutshela ngoba kudabuka ibhluka mntana mnye ngoba ukhona abathebula idobe ngoba khona abantu be-TV kukhona osomabhizinisi ngiyakutshela ke ngoba khona ozwana osisi ngiyakutshela ngalo la ngiyakuthi hewan waphuthela into abantu thuba bule thuba bule 1 God uthi ngalo Ibona-ke lobugaqa bengikhuluma ngako ke Sidumo. Kodwa ikhona inkinga eyodwa khona. yini sisi Konje nithi kwabani iya lapha kwamatheme store. ehene lapha kwamatheme store ngiyakutshela Sidumo lonke lokho lobe igcwele lapho lizendalini yakho. Ngisasho kodwa kukhona okuthile khona. Ngoba uSidumo zonke lezi zinto azikhulumayo azishoyo azikho. Zingamanga. hayi sisi yezwa ke manje Uyazi ukuthini weSidumo? Uyabona into njengale oyenzayo. Mina ngangayibona yenzeka esitolo. Bathatha ababeka ingubo efasteleni. Baqamba abantu bangena ngaphakathi esitolo. Azikho zonke lezo zingubo. Uyazi ukuthini? Abathukuthelanga abantu kodwa basibulala. uyabona sisi angeke iyeke le jambiseni mina ngobona khona phambili ngiyabona ukuthi kwenze Sidumo and me. Hey we Aunt Louise ungayibona impahla efike noAunt. Usithengile sisime? Esinye zazi mhlawumbe ngase kwenzeka ngiyithenge. Ake usho umhlobisi sizohamba ngobani isikhathi? Ayisekhona isikhashana. Makunjalo ke angihambe ngiyithatha ingubo khona nizoyibona. Hey uyiza naso Aunt. Kulungile. Azivezi izinhle Aunt. Futhi zonke ibizo uhafu waleyo mali yazo. Ikhona engiyithanda kanjani nje. Nazi. Uyazibona ke? Nansi mina engiyithandayo. Kuyafika. Awubheke lena sisi. Injani? Iyangifanele. Yinhle Louise yakufanele kodwa bancane. Ayasisheni bakithi sihamba. Yes kodwa mina Louise no Thoko. Mina ngithanda lena. Ibiza 150 mawusuku uzoyithenga esitolo kodwa ke njengoba isendalini bazobiza 50 rand. Phela nje. Ubheka inhle kanjani? Yinhle Thoko. Hayi. Asambeni ngempela Aunt sisihambile isikhathi. Uma kunjalo ke kusho ukuthi ke le ngubo soyilinganisa mase sesibuyela emidlalweni. Hayi asambeni. Siphi isikhwama sakho? Nasi Aunt. Biza namhlanje. Uphethe Thoko. Upuza nje bese Zithi lezi zinto ukade lokungitshela ngazo. hayi gali awuboni yini le awuboni ukuthi la impondo lezi zonke indle Awayezi ukubona uzinto. Awe bengithi kati. ikati leli uyibona ikati eneyimpondo Oh, ibhayisikili. Athi ngitshela. Yabona le bhayisikili. Amasondo akhona yabona. Anje. Akwekwile yabona. Yabo. ngiyakubona ukuthi uyaphetha wena man
Ngabanga ukuthi amasonto eqoqule. Awulenze bicycle. Ukuba bona amasonto eqoqule nje. Ukuba bona amasonto eqoqule lamasonto la. Lama. Yezwe umsisoko ethi ukuthi awuzazi izinto ezinhle mawuzibona yabona. Yabona le bicycle. Lihamba yabona kwendlela lezinto lihamba lethi. Stop. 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 Yabona bukhona intaba, yabona ntelezi ka. Stop. Stop. Ayabona. Bheka mngani wami. Yabona ngoba wena ngizokunikeza lona nge50 rand. Pheka. Yabona lamasonto ngithi la mabili la. Wena ngihamba yathengisa nge80 rand. Ay, athi ngigibele nje. Liyahamba, usuka sihambe kushe. Woza bicycle. Woza. Ngamlamazwe. Tapela wena, hey. Asituma ebicycle lunga ngaleli. Ay. Vega, fala mwena, fala usala. Yaphela ukuthi sikunikeza lento nge40 ne. Yazi ngisithu, ngitshela. Yabona noma lingabiza 5 rand. Angiboni ukuthi nawe bongalunga yini. Mngana. Futhi yazi yini? Asengibheka kahle. Zonke lezi zinto lezi utoti sithu. Ngisho nge-rand. Mina ngeke ngisithenge. Mhlawumbe uqinisile yazi. Manje ke sithu. Sengiyahamba mina mfowethu. Sala nalo doti wakho. Hamba kini man. Sithumo. Lokhu kuhle. Hayi lokhu. Hey man, kuphunywa ngaphi yaphi la? Hey wena. Ungaphuma ngaphi man yaphi? Hey, ungathithi la ungabothithi singozazi yazi, ungabopapa yazi. Sithumo. Ungabothithi nje ipahlelo Ufuna ukwazi ukuthi into ezinhle kangaka engabe uyithatha phi sithumo? Ingabe impela soyeba. Sophuma esitolo lapho ukuthi Bese ngase ngizibone lezi nakwamadala ejutsheni lezi. kodwa ngaba imali. Bantu. Usisime uyingishiye lezona ukuthi ngizidayise. We uyazi ukuthi uyathanda ukuthi kwesinye isikhathi enze ngathi Manje lezo biza malini Sithumo? Awume. Ngale wami. Safuna ukubheka ithikithi. Akuna ticket uyabona. Akazange ashithi ukuthi imali. Wena bawubhekile ukuthi imali. Mina ngizathi 75 rand yambile yakho. Hey, letha la. 75 cents yani. Izokubheka kulungile ke yini ke 10 rand ukuncane. 10 rand. 8. 10 rand is good for 8 rand. Wenjangosi lakho phuma phambili. Jabule kakhulu nami. Hayi, bese ngijidila ngathi yabe sisime. Kwesinye isikhathi uyathanda ukuthi uthakayithandi kanti uyafuna ukusiza yabo ethi ngisazobona imali yakho ukuthi uzakubona ke sithu ethi ngabe ayisakunika 5 rand uthengisa imali hamba kini ma Sithumo mngani wami hey wena uyazikhotha uyahlupho wena kuhle la sofuna ukungena emakamereni nayi indlela ngaphi lokhu yazi mina ngithanda njengosile yakho Sithumo bovula amakhala Kodwa ube muhle umbonile sisi. Lewisa musubesiza. Kodwa yazi auntie, nawe bekufanele ulinde phela kuze kuphele umdlalo. Uthando bengizothina umuthando lungifikele. Kodwa bengizokwenza njani? Ngiphenduleni. Akuthi ngoba umdlalo wasestage emuhle noma uzoyona usumthanda. Usuyasuka nje wena usuyaqombola ugibela phezulu kwestage Louisa bedlala pho. Akwenziwa Louisa. Kanti umhlobisi ubethini?
akasho ukuthi kufanele ube yigagu. Ucabanga ukuthi ukhona umuntu obekhona lapha emidlalweni ozongikhohlwa? Sisi senibuyile. Hawu ngase ngajabula abantu. Kwenze njani ke? Hayi sisi yabona isihe nothando okunikezela namhlanje. Hayi sisi lutho impela uhamba phambili. Stumo. Ngiqinisile impela sisi yabona ngosisikhathi bengike ngibe uhlupho kuwena ngitshontsha itiye ngapha ngitshontsha ushukela ngapha kodwa manje sengishintsha impela manje sisi lutho. Stumo uyazi ukuthi angazi ukukhuluma ngani. Awubheka. Bheka la. Awu Stumo. Usho ukuthi yonke le mali eningi kangaka uyikhokhelwa abantu? Sisi ngisidayise zonke akusalanga lutho ibhene. It's 130. Uyazi Stumo kulungile ngibongeke. Angikwazi kodwa ukuthi ngibongelani. Mina yinye nje into engijabulela ukuthi udayise wonke lamafuthu ade egcwele ekitchen lami. Amafuthu sisi. Mina ngisafisa ukuthi ngibabone laba bantu abakukhokhelele. Konje ngihluphela nje ngifuni nanokubabona inkosi. Hawu kanti sisi be We aunt. Azange shiye impahla la. Thoko. Hawe, ingubo zasesitolo. hawu Etafuleni. Stumo. hayi phela mina bengithi mhlawumbe nishela ukuthi ngiyithengise ujambiseli yami Awu.